sizokuthatha ngonyane sizofana awufa khona. Yebo. Siyacela ukuthi uvume. Ngicelile nasekhaya ngababikelo khokho ukuthi sizokwenza into. Asenze ukuhlaza. Yebo. Kusasa ngonyane kuzoba khona inkinga. Bayobe bangasekho bonke labantu. Sekuyithi sodwa esishaya. Manje ngiyacela mntanami. Ngiyacela baba omkhulu. Ngiyacela baba omkhulu. Ngiyacela mkhulu Stefan. Ngiyacela khokho Daniel. Cela ukhokho lozi uDayimani endaweni yaseSwazini. Ngikhulumile indaba yakho lesifini. Ngachaza ukuthi lokho kwenzakalayo bafuna ukubonani na ngoba abanyaka besintabathi ijulele. Manje ngiyacela mdula asifiso ukuthi asifiso ukuthi sicela ungene uyele emakhandleni bese indaba yethu izoyiqedela ekhaya. Ungafudingi makhulu. Ngoba kwenze njani? Kwethu bayakhala abantu bathi wecebo lethu awukhuluma iqiniso. Siphi ngempela isidumbu sikamfundisi njengoba ke umndeni uthe ufika uzothatha isidumbu wafike kwathola kufakwe izitini eboxini. Loqeda kumbona njengamanje ekhuluma naye kube hamba nomndeni bethi ke bazolanda isidumbu behamba ke nonkosikazi wakhe umfundisi njengoba ethetha nje la ubethetha nedlozi noma ke naye umfundisi emtshela ukuthi ke uzomlanda njengamanje uzomusa ke la ekumele ukuthi ke angcwatshwe khona. Kule video ngizoyidlala ke njengamanje uzosizwa sonke istory esiphelele sichazwa ke umndeni ukuthi ke kahle kahle umfundisi ubekade engasahlali nonkosikazi wakhe kodwa ke eseyitholile isancinza esincanyana akaseyihlalela naso isancinza ke lesi ke sona ke bese sithi ke siyamncwaba. Uma ngabe ke sekubhekwa ke futhi icebo lethu siliyabuya ke litshela umndeni ukuthi ke kahle kahle ngokweqiniso umfundisi kade angcwatshwa isidumbu sakhe asikho. Umbuzo ke manje uthi ke wecebo lethu sikuphi isidumbu? Cela ukuthi ke ubuke le video umndeni uchaza ungakhohlwa ukulike nokusubscribe ahlane nakuma comments ngiyabonga. Umphakathi waseNewcastle namaphethelo. Igama lami nguSibongile Nkonyane. Ngihleli nomfowethu Sakhile wakaNkonyane. Singumndeni wakaNkonyane la kade kungcwatshwa khona umengameli waseZayoni eNyonini izolo ngomgqibelo. Sithanda ukuthi sisho ukuthi umfowethu lo mina nguthumbo wakubo. Umfowethu ushonele eThekwini kodwa ke kwafanele isidumbu sakhe gcineni size eNewcastle ezofihlelwa khona. Kodwa ke kuthe makuhamba kwezinto sabona siwumndeni wakhe oseduzane ukuthi thina cha sikhishwe ngaphandle kwalolu hlelo lokuthi angcwatshwe. Sagcina ke manje sesi-approachwa unkosikazi wakhe okuyena ashade naye ngoba lo sisomunye kade lapha na umasihlalisana sebehlale naye iminyaka. Waseyabona ke usisi lo ashade naye oMangcobo ukuthi sekufuneka athathe ayokwenza i-court order. Samsupporta ke ayokwenza i-court order yokumisa umngcwabo abone ukuthi inkantolo iyamvumela yini ukuthi athathe amalungelo ukuthi akwazi ukungcwaba unkosikazi wakhe umyeni wakhe nangempela yamvuna ke i-court order. Sithe mase sifika ke lapha ke emngcwabeni ezolo kaCebo lethu sayinikeza ke i-court order ukapteni kade khona lapha yana ephethe wangena ngaphakathi endlini wayobaseva ngama-court order okade kufanele i-respondent iseve uCebo lethu yaseva uSizakele Mazibuko yaseva noSakhile Nkonyane. Kodwa okwenzekile-ke sihlulekile-ke thina ukuthi bese sithatha isidumbu ngaleso sikhathi ngoba bese kufanele bese siyasithatha isidumbu sihambe naso siyosingcwaba ngendlela yethu noma ngabe thina besiplanile vele ukuthi asizukumngcwaba khona izolo. Salinda-ke lapho salinda kwaze kwaphela iprogram ngoba amaphoyisa esethi umngcwaba usuzukuya eRoy Point usezovela uphindele kaCebo lethu lapho azofike bese ifamily imbona khona. Nakhona ke lapho ke abantu bese beqala ukuhamba silindileke uCebo lethu sasabona ukuthi isikhathi seside manje sithe masehla sesithi siyobuza manje kuCebo lethu ukuthi sibanjwe yini. AbakaCebo lethu ke akade berepresentwa ubaba uReverend TK Mkhize othe uchairperson wakaCebo lethu. Washo wathi mina sengicela ukukhuluma iqiniso lelabhokisi li-empty uNkonyane usangcwatsha. Sabuza ke ukuthi ungcwatshwe kuphi ungcwatshwe nini sangayithola impendulo. Wathi ke ningeza nani nizolibona sathi cha sicela ukuyolibonela kaCebo lethu. Bese siyadrive ke sahamba ke nefamily namaphoyisa siphelezela iconvoy yonke. Safika ke kaCebo lethu siwumndeni basivulela ke sabona ke phakathi eboxini bekukhona
iy'tini ezimbili, ama-blockstein amabili agrey ekhanda namabili ey'nyaweni, kwase kuphoswa nje lezi zinto lobukhafukhafu obumhlophe okuye kuvalwe ngalo isidumbu. Ubhuti-ke ubengekho-ke phakathi ebhokisini-ke. Kumanje asimazi ukuphi, sase siyovula-ke icala-ke lokuthi silahlekelwe isidumbu. Siyaxolisa-ke mhlampe nike ubhuti ukuthi okwenzakalile esontweni. Ungena nje kusesemagameni okuningi usekushilo ngenxa yesikhathi. Siyaxolisa ngempela mphakathi wase-South Africa nase-Newcastle as a whole enikubonile. Cha, besingakuqondile, bekungasiyo uhlelo lethu. Siphoqwe abantu ebebakufanele bakuvimbe ukuthi kungenzeki ingalo yomthetho kanye nabasemakhazeni uqobo lethu. Ngoba kuze kwadingeka ukuthi ngoba isidumbu singasitholi kanti incwadi evimbayo evumayo ukuthi sithathe isidumbu besebeyitholile. Kuze kwaphoqeleka ukuthi sithinte ummeli ukuthi wemmeli naku isidumbu asisitholi. Kwamangala ummeli ukuthi nisaselapho kanti namanje kuleyo nkonzo ngoba nidingeki lapho kuleyo nkonzo. Bekufanele nje nina nifake iy'ncwadi, phume isidumbu sibuyele emakhazeni nijike nibuyele ekhaya. Sathi thina sisasela. Wathi ummeli ngenani ngenkani-ke manje nihambe nifike nithathe isidumbu niphume sami. Yiloko-ke sikwenzile thina njengabakwaNkonyane abawumndeni. Bamangala-ke abantu ngoba babona into abangayazi. Leya nto beyingeke yenzeke ukuba umphathi wamaphoyisa lawa bekhona wenza umsebenzi wakhe ngendlela. Nocebo lethu ukube naye uwenze umsebenzi wakhe ngendlela enobulungiswa ngabe ayenzekanga leyanto eyenzeka izona. So ngoba bekukhona-ke lobugirigiri bokuthi khona into efihlwayo kugcine-ke sekwenzeka ngale ndlela okwenzeka ngayo. Siyabonga mphakathi.